zingakanani ngobekeze Ngomisitha zami zingakanani ngobekeze yobekezela. Sanibonani Gogo Mseleku lona enimbonayo eqhamuka. Umseleku niyamazi phela mase eqhamuka ukuthi uqhamuka nezinto ezahlukahlukene nje yabo njengoba nje namhlanje kolesine ngisendleleni ephikelele eGoli kusasa ngiyoqala ukusebenza eGoli bese kuyoba uLesihlanu umgqibelo isonto eSoweto eProtea Grant. Sengenzela nabangazi ukuthi abazi ukuthi njalo uGogo uzobe ekhona eGoli. Okunye engiqhamuka nakho manje esengifuna ukuthi nikwazi ukuthi kukhona la kunensipho nathi lensipho lena insipho oyisebenzisayo mhlambe unenkinga esamaqhuquvane ebusweni unenkinga ethize okukhomba ukuthi lokho kukwena kuyisichitho. Nansi insipho esisebenzisayo ukugeza ngayo lapho ukuze sibe abantu abachathambile sibe abantu abaklini kungabi into ozohlukahlukana nayo ithi mayiphelela nje uvamise ukuthi njalo mhlawumbe uyithenge uyisebenzise noma ngabe kuthiwa kuneyindukwana zakhe ezithize ozoyisebenzisa kodwa futhi usebenzise lensipho ukuze kwenzeke ukuthi igazi lakho lichachambe libe right. Uma kunenduku ozoyisebenzisa uyaqamba uyayisebenzisa nje igazi lakho seligezekile kusuke konke lokuba amavuthuvutho okuthunyelwa abantu kuwena. Nansi ke lensipho ngifuna ukuthi nginikhombise yona ekuyiyona esiza mayelana nezinto ozisola njengesichitho emzimbeni wakho ngoba kuyenzeka kube kwesinye isikhathi uzibona nje wena ukuthi awunankinga kanti inkinga unayo. Nazi lezi zinto ezizozivelile kuwena ebusweni uyazibona nanku lokulo ngathi ebusweni bakho kunezinto engaqondakali ngabe kwenzekala nasemzimbeni wakho uthanda ukuluma uthanda ukuba nezinto eziningi emzimbeni wakho. Ugogo uthi cha kaniphathele nansi insipho ke manje ezomsiza ekutheni nawe izokusiza ukuthi ugeze ngayo ukuze yonke lento bese iyadeduka kuwena usukwazi ukuthi usebenzise into zakho ubese uyachachama. Bese futhi kubuya kubeke nanti leli khandlela leli libona leli khandlela leli alifani namanye uyabona injani phezulu umzimba wonke lakhiwe ngalento le eyakhiwe khona kulona leli khandlela leli lemimoya mangabe ulayithile ekhaya ebusuku ulala ulayithele lesisibani lesi sizokwenza ukuthi zonke lezi zinto ezinwayinywayizela la ekhaya egcekeni hayi kuzothula kuzoxweba ukuthi cwe ngoba nalakhiwe kunomuthi njengoba ulibona nje vela ukaza nawe walibona ikhandlela kanje njengoba lenziwe kanje elokushaya imimoya egcekeni nokuthi noma ngathiwe ekhaya kunengane encane usebenzisa lesi sibani ayizukhaze ingane ngoba vele lekhaya kushuza vele lento le eshaya imimoya ekhona la ngaphakathi. Engisho ukuthi uma kuukuthi vele uyalidinga ungafika eGoli uzolithola uphinde futhi uma kuukuthi lensipho uyayidinga ungafika eGoli uzofika uyifice lensipho ibese iyakusiza kakhulu. Okusukela kusasa ngoLesihlanu nangomgqibelo nangesonto ngizobe ngikhona eGoli uzokwazi ukuthola leli khandlela uzokwazi ukuthola lensipho nazo zonke ezinye izinto ugogo asuke ebanazo zizobe zikhona ngingeke ngize ngikwazi ukuthi ngizibale ngamagama. Okunye ke sengizocela futhi ukuthi ngibhanqe khona lapho phezulu kwalezi zinto esengizishilo kunalabantu abanenkinga yokuthi uma elele nomuntu imizwa yakhe isebenze kodwa uma uthola ukuthi seyakolala nomunye uthola ukuthi ayisebenzi lo esebenza kuyena kusuke kukhona lento ayenzileyo eyenzela ukuthi umulele nalowa muntu ingasebenzi lo mizwa. Siyayiqeda leyo nto sengisho ukuthi ke ukhona lo muntu mangabe udinga unalo nkinga ungafona ukuze kugogo ukuthi uyimalini ebese uzokwazi ukuthola usuhlala nje ukhona njalo ngoba udinga ukuthi lo muntu kwenziwa omunye umuthi ozowusebenzisa wena ukuze uyobulala lo wamuthi bese kuba right kulowo muntu. Ngiyabonga amaphosa amakhulu Thokoza njengoba sengishilo ukuthi ke eGoli eSoweto eProtea Grant okunye uzokuthola ngokubuza kwakho usufona. Makhosi.